Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngalolu suku, ngalesi sikhathi, ngalo mzuzu, ngaleli hora. Kuhlezi nje kumangalisa kwemnandi nenkulu intokozo ukuthi sihlezi sihlangana ngamazwi kababa wethu ohlala ekhaya ezulwini ngokuba usithandela izindaba ezimnandi kulezi nsuku zokugcina, usithandela ukudla okumnandi kulezi nsuku zokugcina. Imagine uphila ekhaya lapho khona ubone ukuthi ukudla sekuyaphela but kuvele kufike someone nje akulethele i-takeaway, kufike someone nje afike ne-pizza, afike nesinkwa, afike na something ozoyidla. Mind you, uyabona ukuthi yazi ukudla sekuyaphela efrijini, yazi ukudla kuyaphela ekhabetheni, angazi ukuthi next week ngizophekani, angazi ukuthi next week kuzodliwani lapha ekhaya, kodwa kuvele kufike umuntu nje akulethele ukudla ungazi ukuthi ubukudinga lokudla, ungazi ukuthi ubungavele nje kuqhamuke ukuthole ngale ndlela osuvele wakuthola ngayo, of which is the good news, into ekuthabisa ekujuleni ngaphakathi kuwena ekujabulisayo. Uzoyibuza ukuthi hawe ma, waze kanjani ukuthi ngilambile, waze kanjani ukuthi ngiswele, waze kanjani, uzibuze zonke lezo zinto, because why? uNkulunkulu knows and understand ukuthi how much hungry we are inside, how much hungry we are in our souls, how much hungry we are ngabantu bangaphakathi, simudinga kangakanani, simunxanela kangakanani, because our souls, they always cry to the Lord the Father, zikhale zithi Nkosi uyambona ukuthi uyabhema kanjani, Nkosi ngelinye ilanga uzofa lo muntu, uyambona Nkosi ukuthi wenzani, uyambona ke Nkosi ukuthi usenzeni, usephinde wantshontsha futhi, usephinde futhi wahleba, usephinde wenza zonke lezi zinto. That is when umphefumulo wakho cries to the Lord, ukhala kuNkulunkulu, uze wehle wenyuka emaphushweni in dreams, uye kubantu labo la ngasizakala khona, uye kubantu ufike uhlale nje nabo, wenzelani ukuthi uthole lento oyidingayo, ngoba umphefumulo wakho is always hungry. Uhlezi ulambile, umlambele bani? uJehova. Uhlezi womele bani? uJehova. Just like inyama yakho ihlezi izolamba ilambele ukudla ngoba isisu asikweletwa. Each and every day you need to eat something, each and every day you need the energy, each and every day you need strength, each and every day you need more and more power to do more and more okumele ukuthi ukwenze ngomzimba wakho, okumele ukuthi ukwenze ngesikhathi onikezwe sona. So imphefumulo yethu ihlezi ikhala, ibubula kubani? kuJehova umdali wezulu nomhlaba, ibubula kubani? kuNkulunkulu ongcwele, ibubula kubani? kubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Ikhala ngokuba ifisa ukwelakanyiswa, ifisa ukusuka kulomzimba lo wenyama, kulomzimba obuthakathaka, kulomzimba ohlezi ufuna izinto zawo, kulomzimba ohlezi ufuna ukuthi nje wona uyadla, wona uyalala, wona uyavuka, wona wenza ukuthanda kwawo, wona ulalela lo mculo obhedayo, wona udla lokho kudla ongekho right okubulalayo futhi lo mzimba, wona ubuka lento enengekayo ingcolisayo ingaphakathi lakho, wona ulalela, wenza zonke izinto ezingathandeki emphefumulweni wakho, umphefumulo wakho and end up not being happy ngaleyo ndlela, ebese ulibele ukhala kuJehova, ulibele ukhala kuJehova ngaso sonke isikhathi. So sicela nje sikwisihloko esithi ungathathi ngokujwayela nangokubona, kodwa linda. So isikhathi esiningi nje, sorry about that, mangizihambela nje endleleni, uNkulunkulu uzotshala amazwi akhe ngaleso sikhathi, athanda ukuthi siwazi, athanda ukuthi siwaqonde, athanda ukuthi sikhulume ngawo noma siqwashisane ngezinto thizeni ezizodinga ukuthi zisize thina at the end of the day, ezodinga ukuthi zidliwe imphefumulo yethu, ukuze sazi ukuthi yini lesibhede kuyona, yini le kumele silungise, yini lesingahambanga kuyona ngendlela right, ikephi la sishelele khona, ikephi la kuthiwe turn left thina sathi turn right, ikephi la kuthiwe up thina sathi down, ikephi la kuthiwa light thina sathi dark. So ngaso sonke isikhathi our souls are always hungry, elambela into ezoba usizo kuwona umphefumulo, because singabantu sihlulekile ukunderstand ukuthi simphefumulo, sihlulekile ukunderstand ukuthi sidingane, sihlulekile ukunderstand ukuthi yini efanelekile ngesikhathi esifanele. So ngaso sonke isikhathi when our souls cries, ekhala kuNkulunkulu, asuke ekhala ngoba eqonda ukuthi no man, lo muntu udinga usizo ngokunderstand ukuthi isandla sani, udinga usizo ngokunderstand ukuthi amadola awani, udinga usizo ngokunderstand ukuthi amehlo awani. So ngaleyo ndlela uNkulunkulu into azokayilethe uzovela atshale amazwi
adingekalayo. Uzovela lethe ukudla okudingakalayo, because if uzihlalele nje ekhaya lakho ubalise uthi oh Nkosi yami bakithi yasho yaphela ngaphela impuphu, ngale nkathi ukhala ubalisa straight uNkulunkulu uyakuzwa ukubalisa kwakho, and straight aye kuleya nhliziyo levumayo, leya nhliziyo lenemali, leya nhliziyo le eno 25 kg wempuphu engazi ukuthi izowenzani, bese uyawuthatha utshathe awufake emahlombe akhe akulethele wona, athi yazi nje le mpuphu le angiyazi ngizoyenzani, ngibona ukuthi izobola ngcono ngiyilethele wena. Why? Because imphefumulo wakho noma izwi lakho likhalile, wabalisa kwafika kumdali wezinomhlaba. Umdali wezinomhlaba wahamba wawutshala enhlizweni evumayo ukuthi uthole lokho okudingayo wena muntu. So ngaso sonke isikhathi amazwi uNkulunkulu awatshalayo uwatshalela ukuthi azofinyelela kuthina ngendlela esiwadinga ngayo, ngendlela esiwalangazelela ngayo, nangendlela esiwalambele ngayo, ukuze ezoba usizo kuthina, because imphefumulo yethu ihlezi ikhala kuNkulunkulu, ikhala imbikele zonke izinkinga, zonke izinsizi, konke esishoda ngakho, konke esikudingayo, konke esikulangazelelayo nesikulambele ngaso sonke isikhathi. So as I was saying ukuthi uNkulunkulu utshala amazwi akhe ngesikhathi sakhe ngendlela efanelekile nangomzuzu oyiwona. So siphila ikhathini ezinzima njengamanje, izikhathi zokugcina lapho khona nanoma yini ingenzeka, nanoma inini, futhi nanoma sikanjani. So sithi siphila ikhathini ekanjalo, we need to understand ukuthi we need to be always ready for anything at any time, at any moment. Whether you need to be ready ukuthi uzokhala, you need to be ready for it. Whether you need to be ready ukuthi uzohleka, kumele ube kulindele lokho. Whether you need to be ready ukuthi kumele usukume njengamanje ugijima uhambe, kumele usukume njengamanje uthatha ucinga ufone. You need to be ready for anything at any time. That is why abantu abaningi abahlakaniphile, thola ukuthi umuntu ohlakaniphile prepares kusanesikhathi. Ashesha pheke because usuke azi ukuthi uzolamba nanoma nini. That is a smart person of ekuseni very early, aclean, apheke, awashe, enze zonke izinto, azi ukuthi noma kushaya isikhathi sasemini ngisho kuthiwa ngena ikholi, ngiyazi ukuthi ngiyaphuthuma vele sengiphekele izingane zizobuya esikoleni ukudla kukhona. Ngisho kuthiwa kushaya emini kumele ngihambe ngiyobona umakhelwane wami, ngiyazi ukuthi ngizoshiya vele la endlini kuclean, yonke into right, ingane mayibuya esikoleni yonke into izobe ihamba kahle. So a person who is smart enough will prepare themselves kusanesikhathi, kusanethuba esangakwazi ukuthi akwenze lokho, and by preparing everything kusanesikhathi, that is when they show ukuthi bahlakaniphe kangakanani, bakhuthele kangakanani, and bazisiza kangakanani for isikhathi esizayo, because zonke izinto zenzeka isinoma kanjani, zonke izinto zenzeka isinoma nini, zonke izinto zenzeka ngesikhathi sazo nangomzuzu wazo nangendlela ezihleleka ngayo. So ngenxa yalokho kubalekile futhi kufanelekile ukuthi sihlale siqwashile. It is very important ukuthi sihlale siqwashile, especially lezi khathi zokugcina, sihlale siqwashile ngezinto eziningi, futhi sihlale sikulungele konke okungase kusehlele. You need to be ready ukuthi ngashona ekhakini. You need to be ready ukuthi ngagula umuntu. You need to be ready ukuthi njengamanje khona ongakhulelwa adinga ukuthi ayozala, adinga ukuthi afunelwe imoto, kudinga imali nani. You need to be ready ukuthi ukudla makuphela kuzowenziwa yipi plan, kuzodliwani. You need to be ready ukuthi mase kuthiwa njengamanje umuntu uvela aqhuleke ephathwe ikhanda ashayeke phansi, uzothathwa ayiswe kanjani eklinikhi, uzothathwa asizakale kanjani. You need to be always prepared and ready for anything at any time, at any given point. Because singabantu ukuhlakanipha kwethu kumele sikubonise ngezenzo zethu zokusheshe silungise. Because only a smart person will prepare kusanesikhathi. Only a smart person knows ukuthi if ngihamba ngo-10 then angipakishe noma ngo-7, ngo-8 ngiyazi ukuthi sengiyageza ngithathe nje i-hour lami, kuthi makushaya u-9 ngiyazi ukuthi ngine-hour lonke lokuthi ngiyazi ukuthi noma ngenzakalani manje ngingasheshe ngiyilungise ngingakahambi. That's a smart person. Hayi umuntu ozothi ngoba ngihamba ngo-10 then ngizovuka ngo-9. Hello, uzothi uyavuka ngo-9, hawe ma kombe kusekusho sekusamele ngwashisisha, hawe ma kombe kusamele, hawe ma sokumele bamba, usuyabamba uyayeka manje isikhathi asisekho, because you weren't smart enough to over prepare yourself
kusanesikhathi esanele nethuba lokuthi ukwazi ukuprepare konke obufuna ukuthi ukuprepare. So as a smart person ngalesi khathi zokugcina, as uNkulunkulu esilethela ukuhlakanipha, uNkulunkulu uyasiyala ukuthi let us always be prepared ngayo yonke indlela, ngazo zonke izinto. Silungiselele ini? Silungiselele ikusasa lele singalazi, lele singazi ukuthi kuzokwenzakalani ngalo, lele singaliqondi, lele lizovele lisifice nje isinanome kanjani. But you need to be prepared with everything ngaso sonke isikhathi. So isihloko sithi ungathathi ngokujwayela nangokubona, kodwa linda. Ungathathi yonke into ukuthi hayi vele ngijwayele ukuthi izolo kwenzeka ukuthi vele sihambile namhlanje sohamba, izolo vele ngidla rice namhlanje ngizodla lona, izolo ngidla ukuthi. No, it doesn't happen like that. Izolo vele umngane wami ungisizile vele namhlanje uzongisiza, izolo akwenzeki kanjalo. It doesn't always happen like that. I used to see nje if ngidlule esitolo ngathola ifruit thizeni, ngitshela ukuthi hayi nakusasa ngizolithola, ngithi ngiyafika alisekho, and then I'll get disappointed, because that is the kind of life, that is how life actually is. Bake sake sithi sisabancane sithi isonto liyajika jika, ahlezi limile li stand still ngaleyo ndlela, but liyarawunda, it's revolving. Impilo inikeza umuntu, each and every person, an opportunity. So we are all revolving around this wheel, leli sonto leli linyakazayo. You get the opportunity, nomunye aphinda athola ithuba, nomunye aphinda athola ithuba, kanjalo kanjalo. It's always revolving. So you need to be prepared for anything. Ngaleyo ndlela, do not over prepare yourself ngokuthi ngibonile izolo namhlanje ngizokubona. Cha, lindela ukuthi ubone noma yini, noma inini, noma kanjani, noma ngayiphi indlela, noma ngamuphi umzuzu, noma yini. Be prepared for anything at any time. But make sure ukuthi ekulindeleni kwakho ulindela ngezenzo ezifanelekile. Ulindela ngani? Ngokuthi yonke into ezokwenzeka ikufice usesimeni sokwazi ukuthi uyimele, ikufice usesimeni sokwazi ukuthi ulungise, sokuthi ukwazi ukuthi ube nesolution ngayo lento le ezobe sikufica ngalowo mzuzu. So siphila ezikhathini lapho khona izwe lakamoya lizibusela ikakhulukazi ekusondeleni kakhulu nezwe lenyama. I quote nje from the Master's Voice ukuthi my sister, she once said ukuthi njengamanje ama dimensions ayahlangana ngendlela eyisimanga, izwe lakamoya, izwe lenyama, yonke into iyahlangana. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi yonke into enzeka kwamoya isizobonakala manje enyameni. Yonke into enzeka kwamoya, ipoki lezi, imoya lena, zonke lezi zinto sesizoyibona ngamehlo enyama manje, because aseke space, ngizothi aseke space ukayibeka nje athi there's no more space anymore. But yonke into isiya ngokuya iba thin. Everything is gonna be seen, everything is gonna be experienced. Yonke into izokwenzeka. Just like uNkulunkulu has once mentioned here ukuthi zonke izinto ebezenzeke ebumnyameni zokwenzeka ekukhanyeni. People can have intercourse right in front of people njengamanje if bekwazi ukujola, bekwazi ukwenza izinto, baqabulana abantwana benze, bazohlula yini ukulalana phambi kwabantu manje? Yini ezobanzima? Nothing. Because everything njengamanje isiyenzeka isinoma kanjani, umuntu wenza ngokuthanda kwakhe nokubona kwakhe. We are heading to that kind of time whereby everyone uzozihambela ngokushisika kwakhe, ngokuthanda kwakhe, ngokubona kwakhe, nangenkanuko yakhe. But ngaleso sikhathi leso, we need to be what? We need to be prepared. We need to be what? We need to be ready. We need to be what? Sidinga ukuba sebukhoneni baNkulunkulu ngalendlela ukuthi sibe ready ngomoya kaNkulunkulu ozosisiza ukuthi yabona ke njengamanje njengoba sekwenze ukuthi enza kanje wena, njengoba manje sekwenze ukuthi hamba kanje wena, njengoba sekwenze ukuthi wena sisize ngalendlela e1 no2 no3. So nempela kumele sazi futhi siqonde ukuthi akukho esingakuvimba njengamanje okungase kwenzeke. Kodwa into esingayenza ukuzilungiselela nje kuphela, like I just mentioned. We just need to be prepared for anything at any given point. Ngokuthi silindele noma yini lapha emhlabeni. Ngoba ngisho kuthiwa siyathanda or asithandi, izinto zizokwenzeka at the end of the day. Futhi azizokwenzeka ngendlela esithanda ngayo thina, nendlela esijwayele ngayo thina, okanye mhlasimpe ngendlela esifisa ngayo. Cha, kodwa konke kuzokwenzeka ngehlelo lezwe lakamoya, ngehlelo ekuhleleke ngayo.
ngehlela amadimoni afuna ukwenza ngayo, ngehlela usathane afuna ukwenza ngalo, ngehlela uNkulunkulu afuna ukwenza ngalo. Thina we are just humans ekumele sigawule sibheke ukuthi kwenzakala nje manje. Mase kwenzeka lokho sikuphi thina? Mase kwenzeka lokho sizisiza ngani thina? Mase kwenzeka lokho sizihlenga ngani thina? Sorry. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi sihlale siqwashile, silungile, silindile, sikulindele konke nanoma ingasiphi isikhathi. So whether uyasaba noma usabi, uyakhala noma ukhali, kodwa ayikho into ongayenza ukuvimba izinto ukuthi zenzeke nje njengamanje kulesi simo lesi sesibhekene naso, kulomhlaba nalesikhathi sesibhekene naso njengamanje. Ukuthi wena kuyakuthusa wema, I'm shivering, ngiyasaba, ayikho into ongayenza. There's nothing that you can do njengamanje. The only thing ukuthi uziprepare, the only thing ukuthi uzisize wena ngokuzilungisa. But if you're going to fail to do such, if you're going to fail to do that, then ayikho into ongasizakala ngayo. Ngakho-ke singabantu kumele sazi siqonde futhi ukuthi akukho futhi ongazisiza okungasisiza kukona konke okwenzakalayo nokuzokwenzeka kanye nesizobhekana nakho njengamanje ngaphandle kukaJehova umenzi wezulu nomhlaba. Inqobo nje thina uma sizoqikelela ukumlalela ubaba ohlala ekhaya esubeni, because that's the most important part. So dinga ukuthi simlalele ukuze sizokwazi ukuthi kusizakale thina ngelinye ilanga noma at the end of the day. So dinga ukuthi simlalele ukuze sizokwazi ukuthi sisizakale ngalo lonke uhlobo esidinga ukuthi sisizakale ngalo. Empeleni into eyinkinga nje kakhulu kuluntu lonke indaba yokuthatha izinto ngokujwayela, ukuthi ngoba nakho izolo ngihambile kule ndlela then namhlanje ngizohamba kule ndlela. Kuyacaca ukuthi nanamuhla ngizokwazi ukuthi futhi ngihambe ngayo, kanti cha, akusenjalo ngokuba namuhla sekukhona abahleli lapha bayabona ukuthi uhlezi uhamba la, okay, njalo everyday uhamba ngo-4 ekseni wena udlula lana futhi uhlezi uhamba uchofa ifoni yakho, then you are a target, then sizokuthola. So ungacabanga ukuthi ngoba ngihlezi ngihamba la then I'll always be safe uma ngihamba la. No, ngeke kuze kwenzeke kanjalo. There is a plan for you lapho uthi uhamba khona ekulindile, ilinde wena nje qho, ilinde wena nje self ukuthi izokuphuca leyo foni yakho, ohlezi udlula uyihamba uyichofa lapha endleleni, ohlezi uhamba uyiciphiza. Because when you think you are so safe in that place, you think you are so safe in that environment, la uhamba khona, kanti cha, you are not safe. So kade sekukhona abakuhlelele kule ndawo ozodlula kuyona, abathi bazokubamba inkunzi noma bazokuthatha bakunqume bathwale ngawo, bathathe izicubu zakho, whether mehlo akho, whether whatever izitho zakho zomzimba, bathole abakufunayo. So siphila ezikhathini ezinjalo bantu baNkulunkulu, izikhathi zokugcina, izikhathi zabadukisi, izikhathi zabaluthekisi abagcwele njengamanje ukuzenzela nokuziphilela umathanda lapha emhlabeni kaJehova, bengenandaba nabo, bengenandaba neimpilo zabo, bengenandaba ukuthi bazisiza ngani, and definitely bengenandaba noNkulunkulu. So yes, it's very dangerous ungabi nendaba nawe. It's very dangerous ungabi nendaba nempilo yakho. It's very dangerous ungabi nendaba nekusasa lakho, and mostly very dangerous ungabi nendaba noNkulunkulu, because only the Lord can save us kulezi khathi zokugcina. Only the Lord can help us kuyona yonke into. So if ungenandaba noNkulunkulu nayo yonke into ebalekile, wena unendaba nezinto ezingena sidingo nje, yonke into ekhona nento ebonakalayo wena nje ifanele ukuthi uyithathe uyisebenzise ngokuthanda kwakho, that is very dangerous bantu baNkulunkulu. That is a huge problem, because you just use things until I don't know when. So kuyiqinisa lingephikisa ukuthi siyawudinga nempela, I repeat, siyawudinga kakhulu umoya kaNkulunkulu ukuba uhlale kithi kulesi sikhathi esinzima kangaka. Kodwa yize kunjalo siyawudinga futhi ukuthi siwulalele, because siwudinga ngeqiniso,
siwudinge because kunezinto eziningi singabantu esingayi-understand ukuthi umoya kaNkulunkulu siwuthola kanjani, umoya kaNkulunkulu uwulalela kanjani, umoya kaNkulunkulu uwuzwa kanjani, futhi uyenza kanjani intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ihambe iphinde ibuyele le ndaba ekuthenini singabantu kumele siqonde ukuthi akukona konke okuzovele kwenzeke ngenjwayelo nanjengayizolo nanjengesifiso sakho, kodwa konke kuzokwenzeka ngendlela yakho. Into esemqoka ukuthi if sekwenzeka lokho udinga umoya kaNkulunkulu ozokwazi ukuthi ukusize, ukuyale, ukuxwayise, futhi ukuhambise endleleni efanelekile nephephile for wena, so that ungeke wabhekana nenkinga kusasa. Sihlezi sazi futhi bantu bakaNkulunkulu ukuthi akazange uNkulunkulu asigodlele lutho. Konke uhlezi ekulindele futhi ekulungele ukusinikeza kona. Angithi sezweni lakhe icelani khona niza kuphiwa, qonqozani khona nizovulelwa. So ulindele thina ukuthi simcele ukuthi Nkosi, sicela ukuthi usisize ngokuthi, sicela ukuthi usisize ngamaphupho, sicela ukuthi usisize sesilambile, sicela ukuthi usisize. He is always waiting for us to come to him. Simcele lokho esikudingayo, and akasigodleli lutho, usinikeza konke ngesikhathi esifanele. So hlaleleni-ke singamcela umoya kaNkulunkulu. Hlaleleni singacela umoya kaNkulunkulu ozosisiza kuyona yonke into. Hlaleleni singamcela ukuthi uNkulunkulu asisize lapho sihamba khona, asitshele ukuthi njengamanje ungahambi kulo mgaqo, lo mgaqo uyingozi. Njengamanje ungayithengi leya nyama leya akusiyona leyo icabanga ayijoviyo futhi izogulisa. Njengamanje emsebenzini khuleka qala ekseni ngoba umlungu wakho uplana ukunixosha, kodwa mewakhuleka wena noma akutshele a month prior ukuthi emsebenzini kuplana kwenziwe i-retrenchment, bazoxosha abantu abaningi. So ungena kwi-fasting ya 7 days ukuze wena kuleyo retrenchment igama lakho lingalinge lambandakanyeka. Sidinga umoya kaNkulunkulu ozositshela zonke lezi zinto ukuthi naba abantwana bakho, umntwana wakho uzoba nenkinga lapha esikoleni, kunomntwana noma kunedimoni elihlela ukuthi lihambe lomsika ngerazor khona lizomfaka lem-initiate lemoya leyo bumnyama yamadimoni. So umntwana wakho umukhulekele, umtshele na ukuthi akazile ukudla for at least 3 days. Sidinga umoya kaNkulunkulu ozosisiza ngayo yonke leyo nto. Akutshela ukuthi no, le message osuyilalele njengamanje kusiyona, izokudukisa, izokulahlekisa, ivela kumoya obumnyama. Sidinga umoya kaNkulunkulu ozosisiza kuyona yonke lento, ozosisiza, ozosiqondisa, ozosidedisa ebini, ozosihlakaniphisa kuyona yonke into, because we need uyena kuphela umoya weqiniso, uyena kuphela umoya ohlakaniphile, uyena kuphela umoya ongasisiza kuyona yonke into. Because lapha emhlabeni inyama idukiseka kalula, inyama ivaleka, amehla avaleka kalula, izindlebe zivaleka kalula, unganaki izinto eziningi ungayiboni. Uyibuke ngehlo nje lokusurvive ukuthi hayi vele abantu basafana, abantu basakanje, kanti abasekho njalo. People have changed. People are animals. Noma they are behaving like animals, not that they are animals. Or rather, they are allowing animal bumanifeste kubona bese behave kanjalo. They are allowing ukuthi babe possessed with any kind of spirit esingathanda ukuthi simfake leyo possession, so that bezokwenza whatever loyo moya ufuna ukuthi ubalidele ekuthenini bakwenze ngaleso sikhathi khona kuzofezeka injongo yobumnyama. So we are living in that kind of time whereby sizodinga umoya kaNkulunkulu ozosisiza ukuthi no, le ndlela obusethe usuhlela ukuthi uyayihamba namhlanje ungayihambi ngoba inayo impumelelo, ngeke izikusize ngalutho, angeke uzusizakala. Loya muntu othi uyomcela ungayi kuyena, ngeke aza kusize vele. La uthi uyakhona ungayi, uzoduka, uzolahleka, uzomosha imali yakho futhi uthi uyahamba kanti cha akumele uye lapha. We need umoya kaNkulunkulu ozositshela zonke lezo zinto. So as I was saying ukuthi umoya kaNkulunkulu izinto eziningi esingazazi ukuthi uthola kanjani. Number 1, you need to be baptized. Udinga ukwamkela uKristu njengenkosi nomsindisi. Udinga ukusindiswa, udinga ukuhlengwa, ubhabhatiswe ungene emanzini acwebileyo. Number 2, uma usungenile emanzini acwebile asemfuleni, udinga uzihlambulula zonke izono. Uzihlambulula kanjani izono? Ngokuthi uzivume, Nkosi ngihlezi ngona, ngihlezi ngihleba. But izono ngeke uzazi if ungakafundi Exodus 20. Izono ngeke uzazi if ungakafundi iBhayibheli. Izono ngeke uzazi if ungakafundi incwadi yabaseGalatia chapter 5, izinto ezinyanyekayo neziningi kaNkulunkulu. So umoya kaNkulunkulu ngale nkathi usubhabhatisiwe, iwona ozohlala kuwena ukufundise yonke into,
ukuqondise kona konke, ukutshela ukuthi okay njengamanje udinga uyihlambulula, njengamanje at least geze emfuleni for 7 days, njengamanje enza ukuthi. And kancane kancane umoya kaNkulunkulu the more ulalela, the more uzohlala kuwena, the more uzokusiza, the more uzokuqondisa. So uthola kanjani? Ngokuthi uqala umkela uJesu, uqala usindiswe, uqala ubhabhadiswe. And the more ufuna ukuze ukwazi ukuthi uhlale kuwena, into ebalekile iyodwa, ukulalela, ukuthobela, ukwenza lokho oshoyo ngaleso sikhathi. So the more ukwenza, the more uzokwazi ukuthi uhlale kuwena. So the more follow ishe izwi kaNkulunkulu, ulandela lonke ugcina yonke imiyalelo kaNkulunkulu, uzohlala kuwena umoya kaNkulunkulu. The more umlalela uNkulunkulu enza ukuthi ukwenze, uzohlala kuwena umoya kaNkulunkulu. The more wenza intando kaNkulunkulu, ugcina yonke imiyalelo kaNkulunkulu, uzohlala kuwena umoya kaNkulunkulu. So ulalela kanjani? Ngokwenza yonke into othi yenze, ngokwenza yonke into ebhalwe ezwini laNkulunkulu. Uyenze yonke. That is the way ulalela ngayo umoya kaNkulunkulu, because sekuyizwi likaBaba ohlala ekhaya ezulwini kahle kahle. Uzwa kanjani ngezwi? Because there are many levels ekukhuleni spiritually. Kwi-ground level ungezwa ngabantu, uzwe ngabafundisi, ubalalela hawu ukhulume wathi bese uyamamkela uthi yazi ngiyalizwa ngempela izwi, because kusuke kuyizwi kaNkulunkulu speaking through that person. The more you grow, uzifundele wena izwi, kusuke kuyizwi kaNkulunkulu speaking through izwi, speaking through iBhayibheli, speaking through iBhayibheli, kusuke kuyizwi kaNkulunkulu. Kuhambe kanjalo, lifike izwi, lisondele kuwena, libe sonde, the more ulangazelela. And akuyona into ezothatha 1 day, 2 days, inyanga eyodwa cha. It can take you at least unyaka, kuya ngokuzimisela kwakho, nangokushisekela kwakho uNkulunkulu. So the more usondela uNkulunkulu, uhlala ebukhoneni bakhe, udela izinto eziningi, udela yonke into yasemhlabeni. Izwi kaNkulunkulu liyavama kuwena. Livama lize lifike in dreams, afike uNkulunkulu akhulumisane nawe. So ulalela kanjalo. And then mase khulumisana nawe, uqhubeke umlakazelele, uqhubeke usondele eduze kwawo, uqhubeke udela izinto eziningi. He can come to an extent ukuthi azikhulumele endlebeni zakho, atshale izwi enhlizweni yakho. Uthi hamba endleleni uvele nje ube nje ufikelwe izwi likhuluma same time, lithi yazi ukuthi kuukuthi. And I promise you people, ngisho kuthiwa uphambi kwabantu, lelo lizwi lelo alizibeki, you cannot ignore it, but usuke wazi, because singabantu siyamazi uNkulunkulu, siyazi ukuthi sivela kuyena, siyazi futhi ukuthi izwi lakhe likhuluma kanje, siyamazi. You just need to remind yourself by what? By getting back to izwi kaNkulunkulu, by getting back to enkolweni, by getting back to iqiniso lakhe, by getting back to what is it that he has taught you. Because we know him so well. Simazi kahle. You just need to go back. Fana nomzali wakho, izwi lakhe yalaza ngithi, uyaliqonda ngithi, but mase uhlala ehlotsheni isikhathi eside, ukuze uphinde ubuyisele leyo memory leyo, udinga ukubuyela back ekhaya kini. But ngisho ngafone efonini uhlele ehlotsheni, uzolazi izwi lakho, uzolizwa. Why? Ngoba uyalazi. So izwi kaNkulunkulu singabantu siyalazi, because sivela kuyena. Siyaliqonda because sivela kuyena. It is unfortunate nje ngabantu ukuthi siphile ekhathini lapho khona abantu sebeluthekise kakhulu ngezwi lobumnyama. ElikaNkulunkulu izwi abasalizwa kahle, abasaliqondi, abasali-understand. But uyalazi, I promise you, deep within uyalazi izwi kaNkulunkulu. So ulalela kanjani kuNkulunkulu? Umlalela ngokuthi wenza intando yakhe. Izwi kaNkulunkulu malifundiwe enkonzweni iBhayibheli, uhambe uyokwenza research ngalo, uhambe uyolidika deep, uhambe ufuna more bese uyenza. And then mase uwenza, that is the more you will grow, that is the more umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwena, that is the more umoya kaNkulunkulu uzokwazi ukuthobela, ukwazi ukulalela, uzokwazi ukwenza yonke into okuyaleza ngayo, ukutshele zonke izinto. And then ngokwenza kwakho kanjalo uzokwazi ukuthi uhlale kuwena. So kufanelekile ukuthi sikhumbule njalo ukuthi yonke into noma ngathiwa ispiritual kangakanani, kodwa izokwenzeka social. That is the most important part. But baNkulunkulu emele siqonde ukuthi zonke izinto zizokwenzeka social. Njalo zihlezi zenzeka social. Mangithi social ngisho physical, ekuphileni, ekuphekeni, ekudleni, ekugcumeni, whatever into oyenza physical. Yonke into eyenzeka spiritual iyabuya izokwenzeka la enyameni. So it's very important ukuthi konke sazi ukuthi kubuya kwenzeke la. So or rather izothatha indawo in our different life actions and activities. So kubalekile ukuthi siqaphele konke
whether ilapho sihamba khona, whether esikuthintayo, whether esikudlayo, whether esikuphuzayo, whether nokunye esizimbandakanya kukho. Ngaleyo ndlela engizama ukukuveza abantu bakaNkulunkulu nokucacisa ukuthi umoya kaJehova, umoya kaNkulunkulu weqiniso udlala indima kuzo zonke izinto. Please people understand this thing. Udlala indima kuyona yonke into, in each and every aspect empilweni yakho. La uhamba khona ula, mawudla ula, ulela ula, uyakhuluma ula. Uyathenga esitolo ula, ukhipha imali ula. Udlala indima kuyona yonke into. Uhlezi uhamba ukukhuluma nawe. Uhlezi uhamba ufuna ukukuyala. Uhlezi uhamba ufuna ukuxwayisa ukuthi ungamthinti leyana. Ungakwenzi lokuthi. Uhlezi ufuna ukululeka ukusize ezintweni zonke because iwona umsebenzi wawo lo. Ngokuyala ezonkulunkulu. Ngakho ke ukuze umoya kaNkulunkulu kuzokwazi ukwenza umsebenzi wawo empilweni yakho, kuzokwemela ukuthi thina abantu sibe prepared ekuthenini siuthobele. Be prepared ukuthi mawukutshela ukuthi ungadla ukudla ungakudla ukuthi ungakudli ngempela. Be prepared mawukutshela ukuthi ungayibuki le nto ungayibuki ngempela. Be prepared mawukutshela ukuthi ungamlaleli isibani ungamlaleli ngempela. Be prepared mawukutshela ukuthi suka manje uhambe usuke manje uhambe. Be prepared for everything. That is why isihloko sethu sithi ungathathi ngokujwayela nangokubona kodwa linda. Ulinda abantu, linda umoya kaNkulunkulu ozokutshela ukuthi enza njani. Uthatha ukuthi ujwayele vele ukuthi uhamba nalabantu laba. Uma ukutshela namhlanje ukuthi ungahambi nabo ngoba kuyofa wena lapha phambili, uzothini? Uzothi ngeke uzulalela because uthatha ngokujwayela wena. Ngeke uzulalela because uthatha ukuthi hayi ngihlezi vele ngihamba nabo akungenzeki lutho. What's the difference today? Yini entsha namhlanje? Into entsha ukuthi kuyofa wena namhlanje. Into entsha ukuthi wena ozoba senkingeni namhlanje. That is what's new. So we need to be prepared at all times. Silungele ukuthi umoya kaNkulunkulu siwulalele njalo. Ngongalindi ngokujwayela ngokubona ukuthi vele kwenzeka kanje, kwenzeka kanje. Be prepared at all times. Siwulalele ngokuphelele yonke into ositshela yona, yonke into siyaleza ngayo. Ngokuba uma sihamba ngokujwayela sizogcina siwuphikisa. Because that is how abantu umoya kaNkulunkulu bewucunula bewususa eduzane nabo. Because izinto bayithatha ngokujwayela. Uthi umoya kaNkulunkulu awuphikise umuntu, hayi ngeke ngafa. Uthi umoya kaNkulunkulu ungakudla athi hayi ngijwayele nje ukudla le, jwayele ukulidla leli gwini. Kanti umuntu kade libhaka wenza iphutha wafaka kakhulu ushukela this time around. Uthi yalidla vele uphathwe ikhanda. Bukutshelile kodwa ukuthi ungalidli wena wathatha ukuthi hayi ngijwayele. So as I was saying ukuthi kumele sihle silindile ukuze sihloniphe singawuphikisi. Because ngokuthatha ngokujwayela izinto ila sophikisa khona, singawuhloniphi futhi siwucunule usishiye. Ngakho ke asingahambi ngokujwayela nangokubona izolo, kodwa asilindele, silalele, sithobeke ukuze sizokwazi ukuhlengeka ezintweni zonke ngokuba konakele ngempela manje lapha emhlabeni. So bantu baNkulunkulu, konakele emhlabeni. We are in trouble. Sibhekene nenhlekelele, sibhekene neyinkinga. Sibhekene nezinto esingazazi ukuthi zizokwenzeka nini, zizokwenzeka kanjani, sizobonani ngamuphi umzuzu ngasiphi isikhathi. Asazi futhi asiqondi. As-understand lutho. But you just need to be prepared. And umoya kaNkulunkulu siyawudinga ngempela ukuthi uhlale nathi. Siyawudinga ngempela ukuthi usisize. Siyawudinga ngempela ukuthi usiqondise. Siyawudinga ngempela ukuthi usilekelele. Siyawudinga ngempela ukuthi usihlenge ezintweni zonke. Because we are heading to isikhathi lapho khona uzobhekana nenkinga in such a way that kuplanelwe wena vele ezikholwa or as umuntu olungile, as umuntu owenza kahle. Planelwe ukuthi kuzosetshenziswa wena ukuze wenze into eronke. But umoya kaNkulunkulu can tell ukuthi do not go there. Ungaze ukwenza ukuthi ulale uzizumeke uzumise ialarm lakho uzama ukukusiza. So asingabi nankani. Asingathathi ngokujwayela. Because this is the most dangerous part, ukuthatha ngokujwayela, ukuthatha ngokujwayela. Ikona kuyingozi kakhulu.
So bantu baNkulunkulu, let us be ready, let us be prepared ngazo zonke izindlela. Sihlezi njalo sazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi elulile isandla sakho ukuthi asisize, elulile isandla sakho ukuthi asilekelele, elulile isandla sakho ukuthi abe nathi kuko nakonke. Only if simlalela simthobela, but if singakwenzi lokho, then we are the ones that are gonna be in trouble at the end of the day. Ithina soba senkingeni ngokuthi zonke izinto ezofika zisidwengule, zisilimaze, zisibulale. So asikuceleni moya kaNkulunkulu, sibe ready ukuthi siwulalele, sibe ready ukuthi siwuthobele, sibe ready ukuthi senze njengokusho kwawo, because ulizwi likaNkulunkulu ethunyelwe ukuthi zosiza thina. Nkosi njibe nani, nibusise kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu esizonda isondo, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. So nje Nkosi nisize ezintweni zonke, inipha amandla, inipha ukuqina, inipha ukuthobeka, inipha ukubekezela, inipha ukuqonda ukuthi nilindele nanoma yini, ngathathi ngokujwayela, ngathathi ngokwazi, ngathathi ngokuzitshela ukuthi, kodwa nithathe ngokutshelwa umoya kaNkulunkulu ukuthi. So sacela ndlulisele emnyalezweni kwabanye bathole ukusizakala nokuphulukiswa. Nkosi njibe nani kakhulu, manje siphakathi. Amen. Ulihle Themba lo wakwaMzobe. Sikhona ezinye inkundla zokuxhumana, uTikTok, uFacebook, no-Instagram. Nkosi ibe nani. Amen.